Sanibona, ngiphinde nginibingelele namhlanje kuhlezi nje kuyintokozo ukuthi sihlezi sikhuluma izindaba ezinkulu zasekhaya ezulwini, izindaba ezinkulu eziphathelene nathi, izindaba ezimnandi ezifida imiphefumulo yethu, zisifide ingaphakathi lethu. Ngokuba isikhathi esiningi abantu bayake bangakuthathi notice ukuthi in as much as umzimba wakho lo enyama ulambele inyama, ulambele uphuthu, ulambele isitambu or whatsoever, your soul noma umphefumulo wakho uhlezi ulangazelela uJehova, uhlezi ulangazelela uNkulunkulu. So namhlanje nje uNkulunkulu belibele etshala kakhulu enhliziyweni yami since last week Friday ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi sizihlambulule and clean our houses. So the topic for today ithi clean your house now. So kunento nje sengirealizile kakhulu nje ngithi angiveze ngalesi sikhathi ukuthi yazi abantu abaningi, and I think I've said this before anyway kulezi zinkundla ezinye zokuxhumana or emsebenzini waNkulunkulu during the day ukuthi many people will never understand uNkulunkulu. Why? Because bafuna uNkulunkulu ukuthi afike ngendlela yabo kubona, afike ngesikhathi sabo, afike ngama-beliefs zabo, afike ngokubatshwa kwezindlebe zabo. You know, I had an experience nje. Actually, I've been experiencing this thing for quite days njengamanje, when uNkulunkulu will send a message, and when I pass it to that certain person, athi umuntu hayi ngichazele kusho ukuthini, kuzokwenzakalani, kuzokwenzeka nini, kanjani, I cannot specify everything in details because the Lord cannot come ngesikhathi esithandwa yimina noma esithandwa yilowo muntu loyo sekumele ngimdlulisele umyalezo wakhe, whether I saw a dream or I saw a vision or uNkulunkulu came directly in my ears washo ukuthi no, hamba utshela usibani bani ukuthi uzoba nengozi yemoto, you know, things like that. I do not choose ukuthi njengamanje I will receive a message ngomakhelwane wami ngithola ukuthi umakhelwane wami uzoba kwi-car accident kusasa. No, akumina kumele ngikhethe lokho, akumina kumele ngidecide lokho, akumina kumele ngicabanga ukuthi okay shuthi njobe so makhelwane shuthi garanti for sure uNkulunkulu kumele athumele mina. No, uNkulunkulu engathumela isihlobo sakhe esiqhamuka le kude esihlala eGoli yena ehlala eThekwini, engathumela isihlobo sakhe esiqhamuka le oLondon, simtshela ukuthi yazi ngibone into ekuthi nokuthi. uNkulunkulu owaziyo ukuthi uthemba bani, ngayiphi information, ngasiphi isikhathi, because usuke azi ukuthi kuzokwenzakalani futhi usuke nenjongo yokuthi manginikeza lolu lwazi, nganikeza lolu lwazi, uzodlulisela ngalendlela, uzothembeka ngalolu hlobo, uzokwenza njengokusho kwami. But with so many beliefs akhona emhlabeni, people believe ukuthi okay if uphuphe kanje shuthi kuzokwenzeka kanje, if ucabanga ukuthi shuthi kuzokwenza, azathi omunye wena ucabanga ukuthi kuzokwenzakala ngalele phupho usungitshele lona. I mean, I do not want to lie to you. I'm just gonna tell you the dream and tell you the message uNkulunkulu athi angidlulise kuwena, and that is it. I don't want to say ukuthi ngoba abanye bake baphupha ukuthi okay njengoba kade phupha kumshado shuthi kuzoshona, uphupha ukuthi no. uNkulunkulu represent umyalezo wakhe ngendlela yakhe nangesikhathi sakhe nangama-signs awasebenzisa ngokuthanda kwakhe. Inkinga thina abantu sinenkinga yokuthi ngaso sonke isikhathi yonke into sifuna ukuyenza ngokujwayela. You know, when it comes to i-programming isigcwele kakhulu la emakhanda abantu in such a way that they are so programmed ukuthi yonke into kumele yenzeke kanje. If izolo ubuye ngo-2 namhlanje garanti for sure kumele ubuye ngo-2, nangakusasa garanti for sure kumele ubuye ngo-2, nangalela langa garanti for sure kumele ubuye ngo-2. Not thinking ukuthi ngelinye ilanga ngabambeka kwi-car accident, ngelinye ilanga ngabambeka kwi-traffic, ngelinye ilanga ngabambeka esitolo ngithi ngiyathenga, the line is long. You know, things like that. Everything maneuvers differently la emhlabeni, everything changes, everything doesn't happen ngokuthanda kwakho, ngokufisa kwakho, ngokucabanga kwakho nangokubona kwakho, but it happens ngendlela simanuva ngayo spiritually, because everything la emhlabeni ayizenzakaleli, but there is a hand spiritually
above, whether it's the dark spirits or whether it's the light spirits. Because nomoya kaNkulunkulu ngakubamba uthi ungayi lapho, ungalinge uzuye lapho ukwenze ungatholi ngisho imali yokugibela, because uyazi ukuthi mhlawumbe sipe le interview uthi uyakuyona bekuyi-scam nje kuphela, noma bayokubamba inkunzi nje kuphela le ezindaweni ongazazi. So umoya kaNkulunkulu can try and hold you so that you won't go there, so that you won't make it, so that uzongakwazi ukuthi ufinyelele ngoba uzama ukusiza wena. Kanti futhi nomoya wobumnyama, lalela, ungakubamba nawo uthi no, you don't have to go to church today. Buka kuyanetha, uyagodola, ubuka nje uphethe nawo umkhuhlane, isifuba sakho nani nawo ungakubamba. Esethembisile umuntu ukuthi I will definitely make it ephasikeni, I will definitely make it enkonzweni thizeni eplaniwe, kodwa umoya wobumnyama umbambe, ahlale nangampela ekhaya athi Nkosi yami, yazi ngivele nje ngaqaqanjelwa umzimba, izolo ngisebenze kakhulu nje emanzini, ngiwashe kakhulu whole day, ngavele ngaqaqanjelwa umzimba, kwangavukeka nokuvuka namhlanje. So any spirits can influence noma it can maneuver you around ngokuthi sikufakele any sort of ideas engqondweni yakho, sikufakele izingqondo zokuthi ungayenzi into yokuthi yenza into yokuthi. So ngaso sonke isikhathi singacabanga ukuthi emhlabeni izinto zizokwenzeka ngendlela esithanda ngayo, ngendlela esicabanga ngayo, ngendlela esibona ngayo, nangendlela esifisa ngayo. Guarantee for sure it will never happen like that unless if kuNkulunkulu okuvumelile ukuthi kwenzeke kanjalo. So ziningi izinto ezenzakalayo la emhlabeni, kuningi esiphila nakho, kuningi esikubona each and every day, kuningi futhi okubi okwandayo. Yazi ukuthi I've seen ukuthi you can never make a person happy, you can never make a person satisfied, you can never find yourself in a position la khona umuntu umnelisa ngokuphelele. Cause ngisho kuthiwa wenze into enhle, people know these things. Yabo lento engizoyisho njengamanje abantu bayayazi kakhulu. Even thi umuntu menzele into enhle, they will always find a pinpoint la bezogxeka khona. Even thi umuntu menzele into embi, they will always talk bad ngawe. Ngisho kuthiwa ingane uyikhulisile mani, kungayona yakho, kuyasisi wakho, yakhula yazi yabandala, izothi sina 17 usuyitshela ukuthi lalela kahle kahle ngusisi kama wakho, ikhumbula ukuthi really kanti usisi wama, uthi usuyayithuma ithi lalela ungizali phela wena, forgetting ukuthi usuyikhulise, wayifundisa, wayiyala, wayisiza, wayigqokisa, wakhipha zonke izimali zakho, waspenda everything. So umuntu will never be satisfied, umuntu akaneliseki. Hence that is why I want to put it as a picture ukuthi since abantu benganeliseki, imagine umuntu enganeliseki ngento menzela yona wena umuntu, how much more uNkulunkulu ethu uzama ukumenzela into umuntu, how much more uNkulunkulu ezama ukuziveza kumuntu ukuthi lalela, imina onesandla esimnene esihle esinothando lwangampela lweqiniso, imina okuthanda ekujuleni kwenhliziyo yami, imina okubizayo ozokunikeza yonke into mahala. How much more? Cause umuntu ngisho kuthiwa umthanda kangakanani, ungamthanda iminyaka uthi uyalibekezelela lelo soka lakho. Sorry about that. Bengisasho ukuthi umuntu ungamthanda iminyaka uthi uyalibekezelela lelo soka lakho, uthi hayi mhlasimpe uzongishada, imina phela ongcono kunawo wonke lama girlfriends akhe, adlala ngaye, aspenda imali yakhe nani, mina ngiyamwashela, mina ngiyamklinela, mina ngiyamphekela, mina nginakekela izingane zakho, kunezingane eziwu5 engazali ngisho eyodwa, kodwa ngiyazithanda zonke, ngispenda ngisho imali yami ngiyithengele izingubo zaKhisimusi, ngispenda ngisho imali yami ngizithengele zonke izinto makubusika, imina ngqabashiya kuqala ngiyilandela izingane nani, ngimfonele, ngimlandele, ngimenza ikhiphi imali yengane. Ngisho ungakwenza konke, mase ufuna ukukulahla ngelinye ilanga uzokulahla futhi ngeke azacabange kabili, kodwa uzobuka into encane mhlawumbe oyenzile athi wena wayibuka kanje ingane yami, ngicela ungiphumele. Ngento encane usukwenze okuningi kwakhulu waze nawe wasuka juleni kwakho for many years, for as long as 20 years even. Because khona abantu abanesineke la ngaphandle, khona abantu who are so patient, abakwazi ukubekezela, who have a character of God yokubekezela, who have the fruits of the spirit yokubekezela. They can bear you for many years, bear you for many times, bekubekezelela bethi hayi mhlasimpe uzoshintsha, ikushaye indoda yakho uthi hayi mhlasimpe izoshintsha, ingane ikuhluphe uthi hayi mayakhula nje mhlawumbe yaba nomntwana izothobeka, ivele ibe worse, ithola umntwana number 2, ithola umntwana number 3, ibe worse kunakuqala. So uNkulunkulu kuningi
azame ukuthi akuvezele abantwana bakho ukuthi ubathanda kangakanani, but kunokuthi basondele kuye yila beqhela khona kakhulu yazi. And uNkulunkulu kade ekutshela kakhulu enhlizweni yami lokhu ukuthi empilweni yonke into oyenzayo kumele uzenzele wena ngaso sonke isikhathi. Yonke into eyenzayo kumele ukhande sure ukuthi you are the one that is benefiting out of all these things, out of everything. Because if you will always live a life yokuthi ngifisa ukuthi ngijabulise abantu, ngifisa ukuthi ngibanelise makumngcwabo, ngifisa ukufika early, ngifisa ukufika ngayizolo, akusho lutho kubantu leyo nto leyo. It doesn't mean anything. You can never live up to anyone's wants. You can never. Because ngisho ngakhuluma kahle, ngisho ngakhuluma kabi, kuyafana. And you cannot never live up to anybody's moods. Ngemood yomuntu, because iyashintsha. Today she's happy, today he's sad. Today ukuthi ujabulile uyangqabashiya nawe kujabula, isoko lami lijabulile namhlanje, kusasa usediniwe. Uzokwenza njani? Uzophinda uzodinwa nawe, usho ukuthi uhamba ngaye. Wena you do not have a backbone, wena you do not have ubuwena, wena awunayo into ozoyibamba uthi normal eyami leno le ngiyama nayo, but ulandela lo muntu, uhamba ngendlela yakho, uhamba ngendlela athanda ngayo. So you can never live up to anybody's needs and wants. You can never, because umuntu ngeke uzumazi ukuthi namhlanje uzodingana. Because ungayitshela ukuthi ujabuliswa ukuthi umthengele uchocolate kanti cha akajatshuliswe lokho. Ujatshuliswa ukuthi ulala naye ngaso sonke isikhathi kanti akanendaba nalokho. Qhubeka nje uzinikele wena again. Qhubeka uzinikele, uzinelise, udele impilo yakho, ugugele lapho kanti yena akanendaba nalokho. Ufuna ukuthi aqede ukukusebenzisa so that ezoqhubeka nabangcono kakhulu kunawe. So you can never live up to anybody's wants. So I just wanted to share that really quickly. Bese siyadlula sibuyele kwi topic yanamhlanje. Isihloko sithi clean your house now. Cleaner, hlambulula indlu yakho manje. Ikusasa laziwa bantu. Ikusasa ligarantiyiwe bantu. You can never say ukuthi I will live forever mina, because we all know we're not gonna live forever if ungakasibambi isithembiso singuKristu, if uNkulunkulu engakabi la eduzane nathi. Because only when the Lord is here beside us, that is when we will have i-confirmation yokuthi ngampela sizophila ingunaphakade, ngoba nangu Baba umdali wezulu nomhlaba, umdali wethu sonke, nangu Kristu umholi wethu, nangu Kristu inkosi yethu enkulu esithandayo, yasifela yanikela ngayo, yanikela ngegazi layo, ngempilo yayo yafa yafela thina. So ngaso sonke isikhathi kubalekile ukuthi singabantu sihlezi sibuyela endlini kaNkulunkulu, sihlezi sibuyela ekuthenini singobani. So ngomhla ka-4 February, and I will always say this, people, as I'm still growing, as uNkulunkulu just removed me from umhlaba, izinto eziningi bengingakazijwayeli noma angikakazijwayeli, uNkulunkulu is still training me to the right path. So there are many dreams othola ukuthi ngiyaliphupha, and then I wake up and write it down, not understanding ukuthi lisho ukuthini. But just writing it down, I write it with full faith ukuthi uNkulunkulu uzolichaza ngesinye isikhathi, and uNkulunkulu is doing so each and every day these days. See, njengamanje we are in April, kodwa uNkulunkulu is explaining iphupho la ngomhla ka-4 February. Imagine that. So ngomhla ka-4 February ngiphupha sisekhaya, there's this place nje, not exactly where I live right now, but somewhere else. Masihleli kuleli khaya, ngihleli nje nezinye izingane ezimthanda kakhulu uNkulunkulu, but ezenza izinto ezingafanele, ezingekho right. So ngithi kuzona, ayibo indla yibo clean njalo, uma uyabuya kube ngazuthi ziyangizwa. Ayina ngempela ngihlale ngaphandle, ngihlale eminyango, and endlini zivele zingaclean, zidlalele zenza umathanda. And then immediately ngikhumbula ukuthi ngivele ngibheke isikhathi, and I'm like, yo, uma usiyabuya manje, and ngiyamazi ukuthi uma isikhathi bengasigeji ufika exactly njalo ngesikhathi esisodwa. Ngivele ngene endlini ngithi ngiyafika, hawu ma endlini kungcwele kangaka, kade ngiklinile njalo ekuseni.
Uyazi uma uhlala ney'ngane ukuthi uklina njalo as many times as you can. So ngingena endlini and I cleaned again. Ngaphinde ngaklina futhi sengiyaphuthuma manje sengiyatatazela sengibeka namabhodi. Iy'ngane ziyithulele nje ziyihlalele kodwa zona sezingcolisile la endlini. Seziyenzile imesi zashiya kanjalo. And ngaklina sengiphuthuma nokuthi uma uyabuya sengiphuthuma ukuthi kuyapheka yonke into sengiyasheshisa wavela waqhamuka uma ngingakaqedi. But davele lanqamuka khona lapho leli phupho. And I woke up in the morning and I wrote exactly as the Lord showed me. And isihloko sanamhlanje sithi clean your house now. And the Lord quickly reminded me of that dream about cleaning a house, about cleaning where you live, about preparing yourself, prepare your house for the Holy Spirit, prepare your house for ubungcwele, prepare your house for umoya kaNkulunkulu ukuthi uhlale kuwena and use you. Asambeni sigijime sekuthenini. Yazi ukuthi ayikho into engemnandi njengokwenza into isiningi. I'm sure abantu bake babona ukuthi kulula kangakanani kungcono kangakanani ukuwasha isitsha sisasodwa makade uqeda ukudla ngaso uhambe uyosiwasha. Kulula kangakanani ukuthi uwashe izitsha zisawu3 makade niqeda ukudla ekhaya kini uhambe uyowasha same time. But uma ungayowashanga namhlanje kwaba no3 wakusasa ekseni, kwaba no3 wakusasa emini, kwaba no3 wakusasa ntambama sezingaki lezi zitsha. Seziningi angithi. Mase ziningi zinjani? Ziyanqeneka. Mase ziningi zinjani? Ziyavilapheka. And ziyacasula futhi nokuyibuka izitsha engaka. But inkinga isekuthenini zilibele zilapha. Zibhuza imbuzane. Zilibele zikulindile angeke zize ziyiwasha, angeke zize ziyiclean ziyihlambulule. Fana nasekhaya endlini. Kubalekile ukuthi ngaso sonke isikhathi the minute kungcola nje ekhaya phuthuma uhlambulule manje kuhlela abantu nje osofeni or whatever uclean same time baphume ushanele same time uphelelwe icala. Mangena futhi abanye ushanele same time uphelelwe icala because you know ukuthi this environment, this material, this thing ngisafuna ukuyisebenzisa vele over and over again. Lendlu ngisazoyisebenzisa because umsebenzi wayo ukuthi isebenze vele. Umsebenzi wesitsha ukuthi siphakele ukudla. Umsebenzi wespoon ukuthi uthathe udle ngaso. Umsebenzi wespoon sokuphaka ukuthi uphake ngaso. Umsebenzi wecup, iglass ukuthi uthele amanzi phakathi uphuze. But if iglass isanophuzo lwayizolo, ijuice yayizolo uzokwazi ukufaka ijuice yanamhlanje. Ngeke uzokwazi. If indishi isagcwele isiyomile yomele iparish kade ulidla izolo ekseni uzokwazi ukuthi namhlanje ufake isitambo susiphekile sekuntambama futhi. No, you will not be able to do that. But ngokuthi awufuni ukwenza lokho, ngokuthi uhlezi uvilaphela yazi ugcina wenze njani, ugcina ususirobha lesa sitsho usuthi 1 2 1 2 1 2 because uyasidinga vele at the end of the day. Ugcina ususirobha ama germs ayaqhubeka asale, the dirt iyaqhubeka isale. But into elula nento engcono ukuthi into usheshe uyihlambulule kusanesikhathi kusaeli usangakwazi ukuyihlambulula usanamandla futhi kusangcono ukuyihlambulula kwakho ngoba mase kuwesi kwaba kuningi kuyanqeneke kuyavilaphiseka futhi kudinga more and more time. Yazi ukuthi I do not understand ukuthi especially when it comes to with these people abazi ukuthi bahlala nezingane. Uyazazi ukuthi umuntu ehlala nengane ingane izohlezi ingcolisa over and over again. So why do you always let loose of the child ukuthi ingcolise bese uyabuka futhi uyazi ukuthi isazophinde futhi ingcolise bese uyabuka futhi? Why don't you use that time ingane isalele and clean the place because uyazi ukuthi ingane isazofuna ukuhlala la, isazofuna ukudlala la, isazongcolisa vele over and over again. Uyazi ukuthi endlini ngeke ukuthi usuklinile ukuthi uthi ayihlala lapha eminyango ongabe sangena cha ama tiles lawo emhlophe njalo sisafuna ukungena vele thina la. Sisafuna ukungena singene la endlini sihlale la phansi senze whatever sifuna ukuyenza kulendlu. So what you can do wena just clean your house and make sure ukuthi you place something la khona sizobeka khona izicathulo zethu at least singene ngeenyawo kendlini ukuze singangcoliseli because ama tiles amhlophe ngesithande nathi sithi sihlele endlini nalo ugcwele udaka lezinyawo zethu siyalibuka nje. Akubukeki leyo nto leyo ayikho yinhle. And indlu engcolile
eklineki kamnandi mase singcwele kakhulu. Yazi idingani? Idinga i-spring cleaning. Idinga ukuthi ukhiphe yonke ifurniture eminyango, uqale phansi kabusha, uqale ka-A. And many people are not so intended to do that. Abekho abantu abaningi abazimiselayo ngokwenza leyo nto leyo. Kuphela abantu bayabuka nje endlini, hawu sengcolile, hawu awuclean. And abantu abaningi uma becleana, they just bayadonsa nje kuphela. Angadonsi umuntu agudle ngaphansi kombhede, agudle. Thola ukuthi kuneyicathulo ezahlala for many years. Hleli phansi kombhede sezidliwa amagundane, sesadliwa zimbuzane, imbungulane, whatever silwane singaba khona. Ngathi kuhlala ngisho inyoka lapha phansi kombhede because awufuni ukucleana and cleanse that house of yours ohleli kuyona, and ukuhlala kwenyoka la ngaphakathi izophuma iqhofoze wena one day. So kubalulekile ukuthi usheshe uzicleanele, usheshe uzihlambululele indlu yakho ingakangcoli kakhulu, because we all understand ukuthi akumnandi ukwenza into usuyenza isiningi. Akumnandi ukwasha izitsha usuziwasha seziwu-20. Akumnandi because kuzodinga isikhathi sakho eside, kanti masisasodwa akupheli ngisho iminithi, ngiyakuthembisa mina. Thatha nje indishi yakho, thatha amanzi, uthele, urinse, uchithe lapha, urinse, uchithe lapha. Mawuthatha imfaduko, mawukuthi uyasula izitsha zakho usule or ubeke lapha usinki kwi-rake or whatever la ubeka khona izitsha zakho, kwaphela nya kwadlula kwakhohlwakala. Ngoba lesi sitsha sezosidinga futhi in 4 hours from now. Usezosidinga futhi nangakusasa. And yazi into eyinkinga kakhulu elikhuni ile ignorance ekhona egcwele emhlabeni. Iloku kuziba. Iloku ukutshela ukuthi whatever that I'm doing ibalekile kakhulu kunalento engidinga ukuthi ngiyenze, le engizoyidinga futhi ngesinye isikhathi, le engizoyidinga futhi sooner and sooner. By ignoring the fact that you need to do what you need to do to help yourself, then you won't be at a position la khona uzoba ne-ability yokuthi uzibuyise la u-wrong khona and do what you need to do. And unfortunately, isikhathi esisiphila kusona sesi-shortened ngendlela eyisimanga, because usuku manje seliphela engazuthi ama-minute, isikhathi sesiphele engazuthi angazi yini. So if you're gonna lack understanding your responsibility, ukuthi vele it's your responsibility makade udla ngesitsha, vele it's your responsibility makade upheka kube wena owasha izitsha, makuthi igema lakho namhlanje igema lakho, do it. Makuthi igema lakho kusasa igema lakho, do it. Makuthi igema lakho lokuthi udlula umbhede namhlanje, it's your responsibility, do it. Makuthi igema lakho ukuthi wena uclean indlu namhlanje, just do it, udlule uphelelwe icala. Yini enzima lapho? Why do you have to keep on being followed ngaso sonke isikhathi ukuthi awucleana phela? Uma-clean usibanibani ave sivelelwa. Yazi ma-cleana yena nje Nkosi yami njalo kumele akhunjuzwe, njalo kumele atshelwe, njalo kumele alandelwe kuqala before aclean. Nokucleana kwakhona futhi uyabona ukuthi usuke engafuni, usuke ecasukile, ediniwe, and sesohlala endaweni engcolile-ke ngenxa yakhe, ngenxa ukuthi yena uyinuku yedwa la ekhaya, uyinuku yedwa la endlini. Yini enzima ngokuthi wenze into usheshe udlule? I'm not even supposed to be asking this question because I know the answer. There are many things esezikhona la emhlabeni which waste your time and eventually make you forget. Ziningi izinto esezikhona eziphathekayo ezidalela ukuthi zik-entertain, ezidalela ukuthi ziqhubise isikhathi, ezikudalela ukuthi zikubeke at a point la uzoba captive for some time, so that you will eventually forget ukuthi what is it that you are responsible to do. And in most yazo zonke lezi zinto, it is breaking the law of God. For an example, ngizobeka nje isibonelo esisobala, ukuhleba. It's breaking the law of God because ungafakaza amanga ngomakhelwane wakho, ungahlebi, ungakhuluma amanga futhi. So ngaso sonke isikhathi ukuhleba kwabaningi kumnandi, kuya-enjoyeka. Yazi ungahlala kamakhelwane for 5 hours, niqale nikhulume ngoMasibisi, nikhulume ngoMandlovu, nikhulume ngobaba uNjoko, nikhulume ngobaba uMthembu, nikhulume ngayo yonke uphele u5 hours. Lapho uthola ukuthi endlini awucleanile, endlini awuwashile izitsha, endlini awuphekile. Ziyabuya ingane ngo-1 njalo, ziyabuya and zilambile ingane.
Usuyotatazela uthi hawe mayakhala ngapela insipho, hawe mayingane zaphuma esikoleni, usuyofika endlini usuyatatazela, usuyabheka, usobeka ngisho utamatisi. If actually you even waste money uthi hayi ngeke ngisakwazi ngisho ukupheka ingane ngeke isakhava, usuthenga isinki, usumosha imali le kade ubuzothenga ngayo mhlawumbe iklabishi elibezohlala 2 days, usuzothenga into ezophela manje futhi engeke iziyanele futhi engeke izisuthise ingane. By what? Because you wasted your time doing something that is so useless. Uhleli lapha kamakhelwane nibhizi nixhavuza indaba, nixhavuza amagama abantu, nikhuluma into engekho, eyinkohliso, eyamanga futhi, because ngaso sonke isikhathi kwi-gossip akhona amanga phakathi. There's always gonna be lies because inhlebo le, it's just rumors, and amanga ayasabalala, and i-gossip ayihlali kulabantu ade behleba kuphela emasaloni belukana, iyasuka leyo ndaba iyahamba. Koyedwa kade luka noma kade lalela eyithulele nje ehleli elindile ukuthi aluke nayo, iyathatha indaba ayifake la, uthi awuyazi ngizwe ngosibani bethi, and masiya kwenye indawo isuke isishintshile. So everything that wastes your time makes you forget. You eventually forget ukuthi kumele ngiclean endlini, you eventually forget ukuthi kumele ngiwashe izitsha, you eventually forget ukuthi kumele ngiwashe izingubo, izinethe ngempela imvula, uthi awe mayazi kade ngithi ngizowasha ingubo, ungaze ukhohle ngisho ukuyithula. Ngisho ukuthula izingubo zize zinethwe ingubo uhleli kamakhelwane, whether you're watching a movie, whether you're busy on laptops, on phones, watching a series. Ziningi lezi zinto ezikhona la emhlabeni, yazi. Even I was gonna mention this, phone, they waste people's times a lot. Uhlala ku-TikTok whole day, uhlala ku-YouTube whole day, in the name of Wi-Fi, in the name of the hotspots, the internet, whatever. You're gonna stay there whole time. Ama-series angiyiphathi-ke series nkosi yami. Lento is so addictive. Ungahlala whole week embedeni, whole week busy ubukana nalento ngoba ayipheli labo 40 minutes or 50 minutes, 50 to 45 minutes, ilibele idlalile lento, ilibele iqhubekile, and ilibele kunikeza ilukuluku lokuthi watch more, what's next, what's going to happen, and uyafuna ukwazi ukuthi kuzokwenzakalani vele, and uzolibele uyibukile, and this is gonna waste time of yours, and that wasting of your time will make you forget ukuthi you need to clean yourself ukusesemanje. It will make you forget ukuthi kunama-demon, kunama-spirits ahleli kuwena odinga ukuthi wasuse. And abantu abaningi yazi, there's something funny abake bayisho, athi umuntu mina nje ngisahlala ku-1 room nje ayi ngiyoklina kahle mase ngakhila indlu sengihlala ku-10 room. You are lying, you're such a liar. Many people have said this vele. So njengamanje siphila esikhathini la khona everything must come to a collection. Sikhumbule ukuthi uNkulunkulu uthini kuthina, sikhumbule imiyalezo, sikhulumbe yonke into uNkulunkulu asifundise yona, and try and do corrections and do the work manje and fix ourselves and clean our houses. Ngeke uze uclean seku-10 room, uhlulwa indle eyodwa, uhlulwa ukwenza into for 2 minutes, ufuna ukuyenza usuyenza for 10 hours. Never. It's not gonna happen, I promise you. Ngeke kuze kwenzeke. Usahlulwa ukuthi nginombhede la, nginetafula la, ngine-wardrobe la, ngine-TV lapha. Into ekumele ngiyenze ukuthi nje ngidonse udoti phansi kombhede, ngiyudonse phansi kwetafula, ebese ngiyawudonsa nalapha ngaphansi kwa-wardrobe. If wardrobe wakho ukwazi ukuthi udonseke kubona, ngisula u-wardrobe wami, ngindlula umbhede, ngisula itafula lami, izitsha zami lama ukuthi uhlala emqashweni or something like that. Izitsha zami nje la vele ziwu-3 kuphela, ngenzela ukuthi kube mina noma mangivakashela umuntu noma ngiphathe emsebenzini nani nasi nesikhaftini, ngiwashele lezi zitsha ngibeke lapha. Uyazi ukuthi unaloko kuphela uyasula nje phansi kombhede, uphume nodoti wakho, usuqedile in a good 10 minutes. Mawunesikhathi usu-off emsebenzini, usuyawuphakamisa kumbhede, usuklina kahle thoroughly. Ikhabethe usuyalimove ulibeka ngala, ususa lokhu ukubeka ngala, so that kuzoba clean ngendlela othanda ngayo, ukuze kuhlezi kuhlelekile, ingahlali ngisho amagundane, because amagundane alethwa udoti wakho, all the dirt. Ebese uthi wena ngizoklina mase ngihlala ku-10 room. Lalela ku-10 room ukuthi unjani. Uroom number 1 unedining, idining linosofa, line-room divider, linetafula, idining linama-ornaments adinga ukusulwa wonke ngawani, kune-TV edinga ukusulwa yonke ngawani, kunezinto eziningi, kunezibuko khona la, kunezithombe nazo zidinga ukusulwa, kunodonga nalo lidinga ukufrefa, kunokamera number 2, kunekamera la, kunombhede la, kuno-wardrobe la, kunetafula la, kunokuthi kamera number 3, kunombhede. Ngeke, you will not make it. Kunekhishi, hawe mangiphathi-ke ekhishi nkosi yami. Ekhishini kunamabhodwe, kunezitsha, kuno-toast abadinga ukukhucululwa, udoti ingane ivele yashiya kanjalo uthizi, wasaphazeka ku-toast, kade yenza i-snack wedge namhlanje yashiya kanjalo ekuseni, nayi nasefrijini, ifriji dinga ukuthi ukhiphe yonke igrosa, uyibeke etafuleni, ukline kahle ifriji, ukline kahle. Tell me, uzokwazi ukumanage if usahlulwe 1 room? Will you manage?
definitely we're not gonna manage. We're not gonna make it. I promise you. So it is not nice to do something over and over again. Akukho mnandi vele. Ngiyakwazi lokho. Akukho mnandi ukuthi uhlezi uphinda into ngaso sonke isikhathi. Kodwa eventually you get used to it because you know how important it is to clean. It's not nice to make your bed every day. Kodwa uyazi ukuthi uma ungawenzi lo mbhede uzowenza uba. And abanye abantu baze bathi umbhede uyacasula mengabe ubuya kuwona ntambama ungandluli uyagqilaza. Actually bathi uyagqilaza whole day if umbhede wakushiya ungandluli lo ushiya kanjalo. So uyagqilaza even ubuya kuwona umbhede nje uvela ungahalisi nje ukuthi ngalala umbhede onjena it's so full of dirt. Kanti udinga ukuthi uthuntuthi. So sishidi bubhu. Ebese undlula kahle umbhede wakho ushiye kahle kuseni. If umuntu ozaziyo ukuthi wenza slowly izinto vuka earlier khona uzokwazi ukushiya umbhede wakho undlulile, uzokwazi ukushiya ushanelile, uzokwazi ukushiya amanzi akho wachithile and avinyantisa lento leyo yokushiya amanzi. Abantu sebeyamanuku in such a way that ushiya amanzi oshiye kanjalo ashiya iphenti lakhe kuxhaphazeke laphi under yakhe amunye ashisi noma kanjani nomunye kade ngama-periods lamaphepha khona asala emaceleni uzowashiya khona lapho. Where is sort of i-respect kanti bantu? Where is ukuzihlonipha? Ngisakhuluma ngokuhlonipha abanye abantu thole ukuthi uhlonipha umuntu ozosala la kini clean. Where is the respect towards you? Where is inhlonipho towards you? Uzihloniphe wena uzazi uziklinele uzihlelele uzihlambulule ngaso sonke isikhathi. Where is the respect? Where has it gone to people? People do not longer respect themselves nowadays. Uyangena endlini it's 2 o'clock. Usafica iskiki somchamo. People namahlazo. Ngazo zonke lezi zinto lezi ezinenza nibe focused kuzona. Namahlazo. I-TV le enza ukuthi abantu bazibe izinto ekubalekile kumele bazenze. Uvuke ekseni uvukela i-TV, uvukela ama-bioscope, uvukela u-Studio Universal, ubuka Big Brother. They edlala whole day 24/7 iziphele after inyanga lezi edlalayo. Ulibele ubukana nabantu nje bayehla benyuka bayajima bayadla bayalala bavuka bayajola bayaxoxa benza yonke into ubukelana nabo nje. Iyona into interesting leyo, iyona into emnandi, iyona into right empilweni yakho, iyona into oyidingayo leyo mawucabanga wena. People, it is time to wake up. It is time to know yourself. It is time to know ukuthi you are the one responsible for your house. You are the one responsible for cleaning your house. Ayikho into ozokuklinela. Ngiyazi ukuthi abaningi sebeluthekile ngezinto eziningi namhlanje umuntu athi hayi ngizothola isisebenzi sizongisiza emzini wami. Inkinga isisebenzi ngesize sazi ukuthi yini le othanda ukuthi cleanwe kahle ngendlela yakho unless if ukhona. Because wena uzoba busy with work angithi uzoba semsebenzini isebenzi sakho sizofika sikline ngendlela yaso la endlini. Uthi uyafika how yazi bengifuna ukuthi uklinwe kanjena kuleli kamera namhlanje bengifuna kwenziwe i-thorough cleaning. Asiseke isebenzi sesigodukile asikwenzanga lokho. So people are too busy. They are too busy with the things of the world. They are too busy with items of the world. They are too busy ngendlela yokuthi ukuba busy kwabo. They are wasting their time. And ukuwaste kwabo isikhathi they will definitely and even now they are forgetting izinto ezibalekile kumele bazenzele bona zona. By being so busy, you will eventually forget ukuthi yini ebalekile kumele uzenzele yona. Being so busy khona abantu ama-workaholic abe busy umuntu azakhohle nokuthi kumele adle la esiswini. Akhohle nokuthi unengane. Akhohle nokuthi uzele. Abe busy nomsebenzi, work trips, azijabulise nje abe right nje yena kodwa akhohle ukuthi yena ngaphakathi. Yena umndeni wakhe. Yena self. Number 2, it's not nice to live in a dirty space. Well, unfortunately njengamanje abantu sejwayele umuntu ukuthi ngiyabuya endlini kungcolile ahlale khona kunjalo. Ngiyabuya usofa uthunduthiwe ahlale kuwona phezulu kwawo kunjalo. But I promise you deep within it's not nice. Akukho mnandi because lokho kungcola lokho ohlala phezulu kwakho kuyakungcolisa futhi. Nawe ufike nokunye ungcolo ufike ungcolisa usofa nosofa uyangcolisa niyangcolisana umthethweni. Nanso-ke indaba. Demons love dirt. Demons love dirt. Nayo-ke imoya la ingena khona.
Yabo ngalesikhathi ungafuni ukuyiklina indlu yakho, ungafuni ukuklina ikhaya lakho, ungafuni ukukhuculula ngaphansi kombhede, ukhuculula ngaphansi kwefriji, ukhuculule emakhabetheni, ukukhiphe nje ukudla konke ukubeke phansi makuthi ukubeka phansi, ubeke emakhabetheni makuthi ukubeka khona, ukhuculule. Nali igundane liyangena, liyaqhamuka, lingene liyohlala laphaya, liyidlela impuphu yakho. Nayo inyoka iyangena, ingene iyohlala ngaphansi kombhede. And ukuhlala kwayo leya nyoka izokhula, ilibe likhula because ifudumela ngithi, ifudumalise iy'cathulo zakho. Ongayigqoki, ongenandaba nazo, ongasazi ukuthi zikhona ziyaphila emhlabeni. Ifudumalise leziya zingubo othi uma usunqena usubona endlini sengcwele kakhulu, iy'ngubo ey'ngcolile uvele uyishave ngaphansi kombhede uyifunqelene uyishonise khona. Inyoka izofudumaliswa yizona-ke. And ifudumale, ifudumale, ifudumale. Ngelinye ilanga leyo black mamba uzothi usuyacabanga usuyaklina, ivele ikuqhofoze ikubulale. So njengoba ungafuni ukuhlambulula indlu yakho, njengoba ungafuni ukuklina ekhaya, lezo zitsha ufuna ukuzishiya kanjalo, ufuna ukuyibuka zibe nalento kuthiwa yini, ikhekhe, bathi ikhekhe, ithola ukuthi ibhoda awuliwashanga, kwasala ukudla phakathi, uhambe isikhathi eside ukuthi uyabuya sekunayo naleya nto leyana ekuhlaza, leya nto leyana egrey, leya nto leyana ezokubulala ngelinye ilanga. So njengoba ungafuni ukuklina manje, uklina kusangcole kancane, uklina usanyathelile nje, usheshise usule, usheshe udlule lapho, konke kuzofika kuzohlala endaweni engcolile ngoba amagundane ayayithanda indawo engcolile, inyoka iyayithanda indawo engcolile ngoba izothola indawo la izokhosela khona. So lalela-ke, sengikhuluma nomzimba wakho-ke manje, ngikhuluma noqhubo lwakho-ke njengamanje. Yabo lo mzimba lo uyindlu, ufana nendlu yakini, ufana nedaningi makuthi kanjani, ufana nekamero lakho makuthi kanjani. Lo mzimba lo kungangena nanoma isiphi ispirit la if wena ungcolile, kungangena nanoma imuphi umoya la if wena ungahlambulukile. So ngalesikhathi wenza isono namhlanje uthi ngintshontshile, umoya kaNkulunkulu ukukhumbuza ukuthi hayibo ukhumbula ukuthi untshontsile wena, aza kunikeza i-opportunity ukuthi uxolise, ukuthi ubike zonke izono zakho kuNkulunkulu ngesikhathi ukhuleka. Uze ukuthi yazi ngishawa unembeza, umoya kaNkulunkulu ubhizi ukhuluma nawe, ufuna ukuthi uvume isono sakho, ungakwenzi lokho. Nangakusasa futhi bese uyaphinga kusasa. Nakhona futhi unikeze another opportunity. Ubhizi uyangcolisa ngithi. Ubhizi you making yourself dirty. Ngani? Isono siyakungcolisa, singcolisa emphefumulweni, singcolise ingaphakathi lakho. And by keep on doing these things, ungazivumi because kulula ukuthi uvume isono sisasodwa. Kulula ukuthi uvume umuntu ukuthi Nkosi yami ngiyaxolisa, imini oyithathile imali yakho manje ngiyaxolisa. Udlule lapho. Kodwa uma ungafuni uthi ngizogodla lokhu, uthi uzokubamba lokhu, umama uzohamba azayitholela ukuthi ubani untshontsha imali yakhe, and mase sitholile ukuthi wena la uzoshawa khona. Kanti uma uzivumele wena izono zakho, uma wakho bengeyaza kushayo bezothi ubukwenzelani kodwa mntanami, kodwa ngikunika yonke into. Kudlule futhi lapha athi akulungile ngiyaxolela, awushawanga, awenziwanga lutho, kodwa uzivumele wena izono zakho, and you have eased your conscience, you have eased yourself, you have released yourself. And by uvuma izono zakho ususa ispirit lesi singcolisayo, because ukuntshontsha it's a spirit esingcolisa umzimba wakho, esingcolisa umphefumulo wakho. Amanga it's a spirit esingcolisa umzimba wakho, esingcolisa umphefumulo wakho. So if uvuma uthi yes ngikwenzile ukuthi uyasisusa, if uvuma ukuthi yes ngiphingile sithando sami, usuke ususa leya dust leyana esithe yangena la endlini, usuke uwasha leya ndishi leyana akade udla ngayo amasi, uthathe uchithe lapha amanzi, uchitha ukona, uchitha ukungcola, uchitha inkohliso, uchitha ukungcola okungaphakathi kuwe, bese isandla sakho sithi kulungile ngiyaxolela, ungaphindi ukwenze lokho. So ngaso sonke isikhathi if ukwazi ukuthi ulalele umoya kaNkulunkulu, if umzali wakho ethi washa manje ishethi lakho lesikole angaze abe maningi wonke u5 ngoba kuzoba nzima uma sowasha, ufuna ukwasha ngoLesihlanu ngcono uthi uma ugqokile namhlanje uliwashe, uthi nangakusasa uma ugqokile uliwashe khona uzosheshe uzenzele umsebenzi ube lula. If ukwazi kumlalela umzali wakho ekutshela lokho, uwena ozowenza impilo yakhe ibe lula ekugcineni kosuku. But if ungamlaleli uthi hayi uma ngeke ngisabhizi mina ngisafuna ukuyodlala nabangani bami, ngisafuna ukuyodlala ibhola, ngisafuna ukwenza u1 no2 no3, then amabushetha azophayela apha and uzothi kushaya uLesihlanu uzobe usuvilapha, uzobe usunqena, kushaya uSaturday ivele inethi imvula, naSunday inethi imvula ishaya, amashetha akho abe manzi for Monday morning. But if you listened, because umoya kaNkulunkulu will come to you ukutshela ukuthi vuma leso sono sakho kusemanje kuseselula, shalela indlu yakho kungakangcoli kakhulu,
Because ukungcola into ya everyday, I promise you people. Isono into ya everyday because sihambe esikhotheni and isikhotha masinamazolo, obviously azofinyelela kuwena, obviously azokuthinta amazolo. So ayikho into ongayenza. Into ongayenza ukuthi masususukile emazolweni uthi ba izinyawo zakho wenzela ukuthi la mazolo nalokho kusuke kuwena ngoba sekungenile vele, but wena omele uvume ngaphakathi kuwena ukuthi angikufuni amazolo, angiwadingi amazolo, angafuni kuma boots ami amazolo, angafuni ezicathulweni zami, uthathe indwangu yakho uzisule ngoba awufuni ukuhleza umanzi, otherwise uzoshiblika uwe Nkosi yami ngophaqa bakho, ophaqa nezinyawo akuhlangani uma kumanzi. So if uhamba lapha emazolweni uhamba uthi kulungile ke sengiyakwenza bese usuqedile ebese usula izinyawo zakho uqhubeke nohlelo lakho nendlela yakho mase usuhamba emgaqweni. I hope anyone can hear me mangithi kubalekile kangakanani ukuthi indlu yakho usheshe uyikline kusase early, because le ndlu yakho ingcoliswa isono, le ndlu yakho ingcoliswa amanga, ingcoliswa inhlebo, ingcoliswa ukufeba, ingcoliswa ukudakwa. Uthi yes Nkosi ngiphinde ngaphuza futhi because lesi spirit sihlala kuwena. Yabo masisafika sisasincane usangakwazi ukubona ukuthi ngiyazi ngenza into wrong, usangakwazi ukucontrol umoya kaNkulunkulu usakhuluma nawe, usuke sakhona ithemba nosizo empilweni yakho. But if you constantly not listening, if you constantly keep on ignoring the word of God, keep on ignoring izwi kaNkulunkulu mangabe likuyala likuxwayisa lithi kwenze lokhu ungakwenzi lokhu, then izwi kaNkulunkulu lizohamba lihambe lifade away. Yabo umzali wakho methi mntanami yeka lento oyenzayo, yeka labafana ojola nabo uzokhulelwa. Umzali ngeke akutshele million times, uzokutshela namhlanje nakusasa nangaleli langa, ngelinye ilanga uzothi ngimiyeke khona athi ukuthola umntwana khona ezobona ukuthi kahle kahle ngikhuluma ngani mangithi yeka abafana bazokumoshela impilo yakho, uzothi ngimiyeke. So umoya kaNkulunkulu uzohamba uthi ngimiyeke khona ezobona ukuthi isono sizomenzani. And lokho kuphuza lokho kuzokulimaza ama-organs, lokho kubhema lokho kuzokwenza isifo samaphaphu, i-cancer yamaphaphu, kukhande o-TB, kukhande whatever. Leyo mfebo yakho ufuna ukuqhubeka nayo yokulandela isifo sengculazi lapha ya. Because umoya kaNkulunkulu uzamile ukuxwayisa, umoya kaNkulunkulu uzamile ukukutshela ukuthi zisindise zisize wena kusanesikhathi, kusanethemba, kusanethuba, kungaze konakala. Yazi ngiyamthanda umholi wethu iNkosi yethu uJesu Kristu uma ethi uMose uthi ningaphingi emyalelweni weshumi, mina ngithi mawubuka nje umuntu wesifazane usuphingile ngoba enhlizweni yakho usukwenzile, ngaphakathi kwakho usukwenzile. So uJesu into uyibuka isekude, athi no man, don't do this. Yabo nje nokucabanga kwakho nje usufana noyenzile because usuke sekusondela, futhi usuke sekuseduze kakhulu ukuthi uyenze lento. So by looking at that girl uthi waze wanezinqa kamnandi, waze wamba kamnandi, ugaya izibozi, umcabangela ukuthi yabona nje mengase nje Nkosi yami ngimbambe, usumbambile usuqedile. And ngelinye ilanga isithe sizotshala kakhulu ukuthi kwenze lokho, sikwenze uthola imali. Umbuzo uthi yazi yini oyithandayo Nkosi yami? Athi ngithanda chocolate. Bese ubuye emsebenzini wena bhuti oyisecurity, uhambe ulanda lo chocolate bese uthi naku chocolate ngikuthengelile. And then mase silale ngane ihalise worse, ihalise more, ugcina usuphele no self control, usuphele ukuzibamba, uyibambe ngempela ingane yakho. So that is why uJesu umholi wethu ethi ngithi mina ngokubuka nje kwehlo lakho usufana nophingile. uJesu ufuna ukuthi usheshe uzihlenge, uzisize kusasengcono, kusaselula, usangaphuma kuleso sono. Because yonke into iqala la ngaphakathi kuwena. Ispirit siqale sikuhlebele kuqala, siqale sikhulume nawe kuqala, siqale sikucheck ukuthi uzoyenza ngempela yini lento, uzovumelana yini naso, ngoba sisuke sifuna isivumelwano nawe. Because ekugcineni kosuku you need to say yes to this spirit. Because iyazi le moya ukuthi ayifanelekile kangakanani ukuthi ingene endlini yakho, iyazi ukuthi ayifanelekile kangakanani ukuthi ibuse kuwena. Nawe uyazazi ukuthi awufanelekile kangakanani ukuthi uvele ungene emzini womuntu lapha. Uyazi ukuthi mangabe yontshontsha akufanele kangakanani ukuthi uzoweqa ifence ungene khona. Uyazi ukuthi you are not allowed. So uzodinga ukuthi bakuvulele eqala, uzodinga ukuthi wazane nabo kuqala uthi la ekhaya kanti niphila kanje la ekhaya, nine safe nani, wazane nabo uwenza ngazothi wabangani babo kanti uyabaplanela ukuthi ngelinye ilanga laba ngizobabonisa ukuthi ngubani. So you are just initiating yourself, uyazisondeza kubona so that bezokujwayela, so that bezovumelana nawe ukuthi no ungafika la ekhaya, yazi siyahamba futhi siya ku-trip, siyacela uzosigadela umuzi kanti Nkosi yami sebeyilahlile nje indaba. So indaba esekuthenini imimoya mayiza kuwena, umoya wokuqamba amanga, uqala ufuna ukukuthesta kuqala, uza kuwena nje uqambise nje amanga amancane, ubone ukuthi uzowaqamba ngempela yini. And noma uNkulunkulu usuke useduze kwakho, uzama ngako kusemandleni akho ukuthi ukusize, ukutshela ukuthi cha ungawaqamba amanga, ngeke uze kukusize ngalutho lokho.
khuluma iqiniso kusesemanje, usheshe uzikhulule because you are releasing yourself from these bad spirits. You are releasing yourself from yourself. Because ngale nkathi uvumela lo moya ukuthi ukusebenzise, that is when you are making a covenant now. Ngoba ngelinye ilanga mase kuzobhubha, ngelinye ilanga mase sesihlaleni sokwahlulela, uzobuza loya moya ukuthi wena ofunani kuloya muzi, ofunani kuleya ngane, ofunani kuleya ndlu. Uthi umoya wavuma naye. Wavuma ukuthi ngingene, wavuma ukuthi ngihlale naye, wavuma ukuthi sihlale naye. Ngeke Nkosi, ngeke nje uzudile nathi sodwa, dila naye. Naye uvumile angithi. Ushiya ingane yakho, uthi ayigade umuzi, uyahamba wena for a weekend, hlasipe ekhaya khona la kudlulwe khona isihlobo noma kunomshado, kunomcimbi whatsoever. Ingane yakho ibiza abangani bayo. Baqale bathi ushosho ukuthi singayishayela kini iphathi. Athi ehe. Uvela ufike wena mzali. Uthi uyakhuluma nalabantu nifuna emzini wami, bathi hayi sibize usanele. Usanele uzivumelile ukuthi sizoyenzela la iphathi. Indaba enjalo, indaba ayijiki. You are the one allowing everything empilweni yakho ukuthi kulimaze. You are the one allowing everything empilweni yakho ukuthi ipenetrate, izitanasele, izibusele, ebese yenza whatever eyithandayo. So ngithi mina kuwe namhlanje, clean your house now. Iclean manje indlu yakho. Take a look ukuthi yini eyisono engiyenzayo. Take a look ukuthi yini uNkulunkulu angayithandi mina engibusy nayo empilweni yami. And get rid of it. Kusase right, kusase ngcono. Ngoba ngiyakuthembisa akukho umnandi ukucleana indlu esuyicleana isingcole kakhulu. And another thing that is very important, thank you Holy Spirit ngokuyitshala enhlizweni yami njengamanje, ukuthi yazi mase usucleana ucleanisisi. Mase usucleana usujahile usuyabona ukuthi sekukuningi, you do not clean properly. Usufuna ukuvuma izono zakho manje, ngeke uzivume zonke. Why? Because vele kade zangena, kade zahlala, ezinye usuzikhohle nokuzikhohlwa. Usufuna ukucleana leyo living room wakho, ngeke uzowacleana wonke amakamera in one day. Never. Uzokhathala. Ngisho ngaqala ngo6 ekseni kuzothi kushawa 12, you are so tired because you are not, number one, you are not used to cleaning isikhathi eside. You are not used to even cleaning yourself. You do not know how important it is to clean. You do not prioritize i-cleanness yasemzini wakho. So you do not prioritize i-cleanness yasemphefumulweni wakho nasenyameni yakho. So ngokungazi kwakho ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi uclean, you won't even know ukuthi yini engcolisayo emzimbeni wakho. Ekhaya you won't know ukuthi even ifan idinga ukuthi clean isule because isuke inezintuli, ifan iyavulwa icleanwe ngaphakathi. You won't know, you won't realize zonke lezo zinto because you are not used to cleaning. So when uzozicleanela uzovela ushanele ukorobhe kuphela. Uzovela ususe leso sona ukuthi ngiyexolisa ngokuphuza nangokubhema kuphela. Ukhohle nokuthi wantshontsha, wafeba usamncane, ukhohle nokuthi uvume ngisho izono zabazali okhokho bakho. Because nazo ziyavunywa. Uthi Nkosi ngicela ungihlambulule kuzona zonke izono zabazali bami, zonke zokhokho bami, zonke sebadlula sebashona. Ngoba ziyakwembatha nazo. Ukuthi ugogo wakho wayethakatha kuyakwembatha nawe. Ukuthi umkhulu wakho wayinyanga kuyakwembatha nawe. Ukuthi ugogo wakho wayesangoma kuyakwembatha nawe. So udinga ukuthi uzivume zonke lezi zono. So if you are not used to understanding and knowing ukuthi you need to clean yourself, you won't know ukuthi yini ebalekile kumele ukuthi uyihlambulule, kumele ukuthi uyikhuculule, kumele ukuthi uyikhiphe emzimbeni wakho. Clean your house now mntana kaNkulunkulu. Isizwe sakhe uyabathanda bonke abantu. And unfortunately ukungcola kubantu kutshalwe in as young as besazingane. You know, masakhula abantwana umntwana udobha nanoma yini endleleni, ahlambe adobha uswiti awufake emlomeni. Mangoba unenhlabathi aze asebenzise ulimi lakhe noma asebenzise amathe akhe, afika athi bese akhiphe leyo nhlabathi. Thola ukuthi loya switi loyana udobha lapha phansi kade usemlomeni womuntu okade edla ingulube, lowo muntu ungcolile, naye leyo ngane automatically izongcola. So by not knowing ukuthi yini edinga ukuthi ihlambulule, leyo ngane will not understand ukuthi nami ulimi lami ngcolile. Leyo ngane will not understand ukuthi kumele ngizihlambulule kangakanani. So isithi sitshale ubunuku kubantu besabancane spiritually. Because ziningi izinto ezingcolisa umuntu. Yabo, if you're on your periods, you are so dirty. You're not supposed to be around abantu abaningi ulibele ubathinte. If kade ushonelwe isidumbu, ade uthinta isidumbu,
You are so dirty. If ungudokotela hlezi uthinta idumbu ngaso ungcolile and ungcola for 7 days. Makuma period ungcola ngalezo insuku zakho lezo if uya 4 days uyangcola ngosuku lesi4 kumele uhambe uyogeza emfuleni emanzini acwebile ahambayo. If you are not, then you are dirty. Mawungena enkonzweni uzongcolisa wonke umuntu omthintayo. Awungeni futhi enkonzweni kuma period. If kade uthinta isidumbu you are dirty. Yonke into oyithinta ngezandla zakho ingcolile. And usathana into ayenzile wenza ukuthi abantu kufiphale emehlweni nabo nasezingqondweni zabo ukuthi zonke lezi zinto ziyangcolisana. Wenza ukuthi abantu bazilangazelele bazitshela ukuthi no man, it's just my family, it's just my periods kanti kunani. Nengulube iyangcolisa. Ukuyithinta nje leyo nyama yengulube, it is so dirty. Nokuthinta into eyifele. Nokuthinta even cleaning ithuna igrave ungcola for 7 days. Nongena emzini la kade kushona khona ungcola for 7 days. There are many things ezingcolisa abantu la emhlabeni, and isitha sikhanda show ukuthi abantu abazazi zonke lezi zinto so that they will constantly stay as dirty as they can. Khona ezokwazi ama-spirit obumnyama ezongena ahlale kubona. But if bezihlambulula bezihlanza azosuka azoqhela. Uzihlanza ngokuvuma izono zakho ngaso sonke isikhathi uthi Nkosi ngebile ngintshontshile ngenzile konke okubi. Kunezinto ezingcolisa ezideep abantu abangazi understand, abangafuni futhi ukuzazi ngoba ba ignorant, abafuni ukufunda, abafuni ukulalela, abafuni ukwenza ama research azobasiza ngezinto ezi more and more and very most important. Like njengoba kade ngisho nje izingulube, being on periods, ukuthinta isidumbu, kuningi okungcolisayo umuntu, and even just touching umuntu umxhawula, the dirt esesandleni sakhe iyakungcolisa nawe if kade busy ebambile into yakhe lana ekade chama or so whatsoever kwasalela kuyena, if kade busy ade toilet wangashidaba eshidaba wangageza kahle izandla zakhe, lokho kuyangcola lokho kuhleli la izandleni zakhe kuzongcolisa nawe. And touching alcohol otshwala lezi zinto lezi bahlala la isandleni sakho, that smell lokho kubi kuyakungcolisa nawe. Feces lokho kuphuma ngezansi wakuthinta kade ushintsha ingane napkin kuyakungcolisa nawe. Umphalazo uyakungcolisa nawe. Zonke lezi zinto ziyakungcolisa, and mohlela ungcolile, anything can come and penetrate to you. Anything can come and dwell to you because ithola indawo, ibona indawo enhle for yona. Ingulube uma ucabanga ngiyithanda indawo eclean, never. Ithanda indawo engcolile. So la ibona khona udaka, hawu Nkosi yami, ho bhaxa ishona khona. So nje ukuyiqoqa le ndaba ingaze belinde kakhulu le video. Ngizama ukuthi emzimbeni wakho kuyi responsibility yakho ukuthi uclean. Ekhaya lakho akekho umuntu ongaklina akuklinele ngoba ingaphakathi lakho laziwe wena. Uwena owazi ukuthi yini oyenzile wrong. Uwena owazi ukuthi yini ongayenze right. Uwena owazi ukuthi yini lokhu uzwe ngayo wangalalela wangeza waqhubeka wayenza over and over again. Uwena owazi ukuthi isiphi isono sabazali sokhokho bakho, because mina ngimfundisi wakho, I will never know ukuthi okhokho bakho babekade benza u1 no2 no3, and I won't even have time sokuthi ngilalela izinto zakho ukuthi yazi kudala mina ekhaya mfundisi kokho 1 no2 no3. Abafundisi babhizi kabi njengamanje. Wey, they're so busy. So kuyi-responsibility yakho ukuthi ubuke impilo yakho ukuthi mhlawumbe wenza ama-research ubuze ukuthi baba nomkhulu naniphila kanjani umthethweni kudala la ekhaya kahle kahle wayekwenza u1 no2 no3. And by knowing and underlining all of that, you can see ukuthi la ekhaya umthetho wakhona, ngoba mina sengikhethe uJesu, njengoba mina sengikhethe ukukholwa, angisakuhlangana nazo zonke lezi zinto, kumele ngizihlambulule ngoba ithi incwadi ka-Exodus 20 abazinkulungwane abagcina imiyalelo kaNkulunkulu, uNkulunkulu uyobenzela umusa, basuse kunawo ama-curses, basuse kulezi ziqalekiso, because uma kuqalekisa ugogo wakho nawe you are definitely cursed. Abanye bengatholi imisebenzi bengalungela lutho empilweni because iqalekiso zokhokho bazo ziphezulu kwabo, zibabambile, zibabophile kanje, because iziqalekiso zikhona. It is not fake, it is real. So engizama ukuveza ukuthi ngaso sonke isikhathi it is your responsibility to look and introspect your life ukuthi yini engigcolisile mina. Mhlawumbe izono zokhokho bami, mhlawumbe bengima-periods ngenza u1 no2 ngapheka ngima-periods, because nokupheka ukuma-periods uphekela umndeni wakho wonke bayangcola bonke labo bantu abalapha endlini bazodla lokho kudla, bangcola njenganawe. It's like they are on periods as well. And ukungcola mangithi ukungcola ngikhuluma ngokungcola spiritually, mina ukungcola ngingaphakathi. Ngiyakubona ukungcola ngingaphandle, kade igazi lakhe kade ephuma ukushintsha the hanto yakhe mhlawumbe whatever, but spiritually you are being dirtied.
And ngaleyo ndlela awukho umoya kaNkulunkulu owukhanya weqiniso ongahlala kuwena ongakwengama, because you are so dirty spiritually, ungcolile kwezikamoya. You won't even, you will stay dumb, you won't even understand. Ngisho ungabona amaphupho ebusuku kodwa uzovuka ekuseni usukhohliwe, because you are so dirty spiritually. You are not clean enough so that your spiritual person can connect nememory yakho, ukhumbule yonke into uNkulunkulu akuyaleza ngayo, ukhumbule yonke into uNkulunkulu akufundisa ngayo, ukhumbule yonke into uNkulunkulu afuna ukuthi uyazi nefuna ukuthi uyenze. You are so dirty, ungcolile. And phambi kaNkulunkulu uyanyantisa. And people are making themselves more and more dirty these days. Ukuthi kungcolile endlini aphinda angene nodaka. Kungcolile endlini baphinde babhiyoze basine khona la, uthi usabathe ngicela ukuklina badle ngizama ukuklina. Abantu abanendaba nalokho bafuna ukuthi kuqhubeke kungcole ngendlela abathanda ngayo. Uthi ngcolile izingane ziyaqhubeka zifuna ukuyidlalela zona amathuyezi, zifuna ukwenza izinto ezithandayo. Kungcolile kodwa endlini. And isikhathi siyaphela webantu. Isikhathi siyakuphelela sokuthi ukline indlu yakho. If ungayiklini kusasemanje uzofica ukufa ingcolile injalo. And definitely you are not making it to heaven. Ngeke uzubone umbuso wezulu, because you are so dirty. And la mademon ahleli kuwena, ahlele etanasa. Yothi ufika ngale kwethuna azosho ukuthi hayi uyena wasivumela ukuthi sihlale naye, uyena wasivumela ukuthi sihlale la emzini wakho, uyena wasivumela ukuthi sihlale la. Nathi ke sahlala ke because ubekuthanda ukungcola vele. So yabo lokhu ukungcola kwasekhaya, ukungcola nje daningi ekitchen nani, it is the same as ukungcola kumzimba wakho spiritually. If usahlula ukuklina indlu yakho ekhaya kini, awukho umoya ongafika ukuvakashela, ayikho ingelosi engafika ikuvakashele. Definitely for sure uzohluleka nokuziklina ingaphakathi lakho. Ngeke uzukwazi, ngeke uzukhone, I promise you. You won't make it. But uKristu uthi, clean your house now. Klina indlu yakho manje. Ingazingcole kakhulu. Ngoba masingcole kakhulu, ngeke isaklineka ngokuphelele. Ngeke isaklineka yonke. Ngeke futhi usuzoba yivila ukuthi uyikline. Ngeke kusakujabulisa ukuyikline. Ngeke usaba definitely ngeke usaba naso isikhathi sokuthi uyikline. And ukubona nje kwimizi eminingi ithola ukuthi sekumngcwabo, uthi uyafika endlini kunjani? Sekufika abantu inqoba manje sebeyabuka bababaza ihlazo. Awu kwaze kwabola endlini. Awu. Lo mfazi kanti bengaklini usezeba isidumbu nje, buka nje kunjani endlini yakhe kaze kwanyanisa. Lapho thola ukuthi uphila ulife emaphumela ngaphandle kwabantu ugqoka aswenke. Kodwa eshiya isikiki ngasichithile endlini. Eshiya ngandlulile endlini. Eshiya izitsha zayizolo endlini. Udodi akazi nokuthi ukudodi uyakhishwa endlini. Uzoyizimbuzane. Ilwane ezingena kanjalo. Amagundana angena kanjalo. By not cleaning your house properly. So the message for today ebalekile ukuthi indlu yakho ikline manje. Kusasenethemba ngawo, usaphila. Hlambulula zonke lezo zono manje usaphila, ngoba ngale kwethuna akukho ukuphenduka, akukho ukuhlambulula ukuthi hayi Nkosi sengiyabona ke. Kanti ngangiphethwe, kanti nganginama-demon amaningi ngangakaye ngibuse emzimbeni wami sengiyawasusa. Cha. Ngale kuzobe sekuyi-judgment. Isho njalo incwadi yamaHebheru. Ithi la umuntu efa khona ila suke sekuvela khona i-judgment, usukujudge same time. Ukuthi wena kade uphila umatasa lapha utamasa lapha emhlabeni, kade uzenzela nje. Mawuthanda ukungcola uyangcola, kade uzenzela nje ngokuthanda kwakho, ucabanga ukuthi umzimba wakho lo bengawona kade umzimba waKristu, bengazona umzimba womoya kaNkulunkulu ukuthi uhlale kuwena ukusebenzise ukusize. Njengoba usulana ke usuyodila ke nama consequences ama actions wakho. Usuya la definitely la kade uyakhona le moya kade ubhizi uvumelene nayo ukuthi ihlale emzimbeni wakho. Le moya yokweba le buyithanda ngithi buthanda ukutshontshela abantu wena, buthanda ukufeba njalo, buthanda ukuyiphuzela. Uyala uphuzo liyakhona, uyala ama-spirits okuphuza eyakhona, la okubhema eyakhona, la imfebe eyakhona, definitely you are going there. So remove this dirt njengamanje. Uklina indlu yakho kusangenzeka. Ngoba the more izihlala lezi zinto, the more zanda lezi zinto, ziyakubolisa ngaphakathi, uyabola. Sonke siyazi indlu engaklinwa esihlale for months and months and months ukuthi ungena phakathi iphunga. Mhlawumbe indlu thothi ihlala nje umuntu ongaphilanga ngekhanda. Akakwazi ukuyiklinela, akakwazi ukuyiphekela, akakwazi ukuyigezela. Umchamo onuka lapho. Number 2 onuka lapho. Izingubo ezingagezwa ezigcwele insila, umjuluko okunuka lapho. Uyabola. So akekho umuntu othanda ukubola, akekho umuntu othanda indlu engcolile.
Ungazi futhi uzitshela ukuthi hayi mina kungcole kancane kungcono kunakasibani bani. Ayikho into engcono. Into engcolile ingcolile iyamnyantisa uNkulunkulu. Into engcolile ingcolile iyamnyantisa umoya engcwele angeke azeze lapho endlini kungcolile ngiyakutshela. So prepare your house. Clean it now so that umoya uNkulunkulu uzohlala kuwena. Ngoba seyikhathini zokugcina bazalwane la khona imimoya izozibusela kubantu. Imoya indlwengula nje ngoba vele ningcolile. Imoya indlwengula nje ngoba vele niyayivumela ngokuthi ningazihlambulula. Umoya awukho umoya ongadlwengula umuntu ohlambulukile olungisile indlu yakhe because indlu yakhe mayihlambulukile kuhlela umoya kaNkulunkulu ozolwa nanoma yini ethi yazama ukuthi istrike. But if ungcolile umoya kaNkulunkulu usuke ungekho, that is when imoya ehlala ifika yenza nanoma yini. So ngaso sonke isikhathi ungazitshela ukuthi ungcono wena. Mhlawumbe ungcono nabanye indlu yakho wena ngoba ushanelile ukorobhile seku-right. Cha, udinga ukukhuculula ngaso sonke isikhathi. Udinga ukuyisusa zonke lezo zona each and every day. I promise you each and every day usuku lokuvuma isono. Mosahamba phambi kwabantu nje khona phezulu kwenzeka khona ukugcobho vele. So isikhathi uyihlambulula ilesi usaphila. Ilesi usadla inhlamvana, ilesi usakhuluma, usangakwazi ukuthi ngiyavuma Nkosi ngingenile namhlanje ngiyavuma Nkosi. Ngishelelile futhi namhlanje ngaphinde ngayikhipha leyo nhlamba. Engcolisa intebe zami. Isikhathi sokwenza lokho simanje. Asikho esinye. Ngale kwethuna asikho. Ngiyakuthembisa. That is why uNkulunkulu amazwi akhe elibele hlezi ewatshala njalo ukuthi awadlulise kubantwana, awadlulise kubantwana. Ngobani uyazi ukuthi la ngale uzozisola and masuzisola kubhlungu ukuzisola. Ayikho into ebhlungu nje ukuyisola. Usunengane una 15 likushiya isoka lakho. Lithi hayibo vele mina bengifuna ukuyilalela nawe. Imagine. Usuyokhala. So ngale kwethuna ezokutshela idemon ukuthi hayibo mina bengifunela umzimba wakho, mina bengifuna ukuthi nami ngiyitholele ngokwami engikuthandayo, bengifuna ukuthi libe liqhubeka ubhema khona ngizokhula mina ngande, bengifuna ukuthi uqhubeka uhleba khona ngizokhula mina ngiright ngiyidanasele because nami bengifuna umzimba la bengizohlala khona. Imagine leyo trauma usulibuka lelo demon likutshela ukuthi umzimba wakho ngihlale kamnandi kuwo yazi. Ave ngijabulile. Ngahleba ngakhula wathi uhleba wena kwakhula mina. Buka nje. Awusihlale kamnandi emzini wakho. Bese kuthiwa buhleli nalo. Uyana esihogweni. Okay, shonani le nobabili. Hamba nobhululu. So bantwana baNkulunkulu, uNkulunkulu uyanithanda. uNkulunkulu uyafisa ukunisiza. uNkulunkulu uyafisa ukuthi nihlezi nisebukhoneni bakhe. Uyahlezi ukuthi ufuna ukuthi nizazi lezi zinto lezi niziqonde. That is why ngaso sonke isikhathi enhlizweni yami etshela ukuthi ngisebenzisa ama examples ngezinto ezenzakalayo. Asebenzisa ama example ngezinto ozibonayo, ngezinto ezikhona la emhlabeni. Not mysterious things. Not izinto ongeke uzicabange, izinto okuthatha isikhathi eside ukuyimanje cha, sebenzisa kona lokhu leyo ngane leyo oyihambisa njalo ecrash ikuthuke wena mama wayo. Sebenzisa that example. Leyo ngqondo eyicabangayo. Ucabanga ukwenza into embi, into oyenzayo vele. Uhalele yazi ukudla ukuthi. Wazi kahle ukuthi it's not right for you. Wazi kahle ukuthi it's gonna cause you some sort of heart diseases. Kodwa uyihalele ngempela leyo nto uyifuna uyilangazelela uzuyithola. Hlambulula manje indlu yakho. Clean your house now. Kusanethemba, kusanethuba because there's a good hope. Nalo ke igama lami lomngena khona lihle ithemba kuwona wonke umuntu osaphila because usuke sangaphenduka esangenza kangcono kunayizolo, esangenza kangcono kunakuthangi. You can do much better today, not tomorrow, today. Because into uma uthi uzoyenza kusasa ngiyakuthembisa ngeke uzuphinde uzuyenze. And abantu bazosebefuna ukuhlambulula izindlu zabo sebeyatatazela ke manje abasayihlambululi zonke. Njengoba ade ngisho nje mase kumgcwabo sekuklina sekuyaphuthuma ngiyatatazela kujaha ukuthi kwenze kanti kube bekuklina endlini ngabe akekho umuntu otatazelayo. So abantu bazobe sebetatazela ngekhathi zokugcina athi umuntu hawe ma wayifunda yiphi incwadi kombe ayisifundela ethi hawe ma kumele ngiyogeza emfuleni usuyatatazela and ngeke kuze kwanele. Ngeke uzohlambulule yonke into. But isikhathi simanje, the freedom that you still have, ukwazi ukuhlala wedwa, udlinze, ujule, ufunde iBhayibheli lakho, usanomoya waNkulunkulu ukwazi ukuqhuba, ukuvuse ebusuku ukuthi ukhuleke, ukuvuse ukuthinte noma isiphi isikhathi ukuthi enza u1 no2 no3 ulalele manje. Ngoba la wahamba khona uzobe usuyiphilela umathanda.
kuzobe sekuphila njengaseGomora naseSodoma. Laphaya wonke umuntu wesenza umathanda. Uma uthanda ukudlwengula ingane na-10 wawuyidlwengula phambi kwabantu in broad daylight. Kwenziwa noma yini. So there will come a time like that lana emhlabeni la khona abantu bazobe sebeziphilela umatasa, utamasa ngokuthanda nangokubona nangokushisekela nangokukhanuka kwabo. So clean your house now khona umoya kaNkulunkulu uzokwazi ukuhlala kuwena, because indaba enkulu ebalekile ukuthi sidinga umoya kaNkulunkulu kunaso sikhona sizokwazi ukusurvive lezi ikhathi ezayo. So if udinga ngempela umoya kaNkulunkulu, ikline indle yakho khona uzokwazi ukuthi ufike kuwena uhlale kuwena ukusize ezintweni zonke. But if ungasiboni isidingo, then you're gonna be a victim of this spirit, this bad spirit, a victim of usathane over and over again empilweni yakho. And ayikho uNkulunkulu into angakusiza ngayo, because uzamile ukukutshela ukuthi okay udinga ukulungisa la mntana wami, yazi udinga ukwenza ukuthi, udinga ungakwenzi ukuthi so that uzozisiza, because umoya kaNkulunkulu it is open for everyone olangazelelayo, osebenzelayo futhi ozihlelelayo azihlambulule khona uzofika uhlale. But if you're not gonna clean your house, if you're not gonna make it into a priority kuwena ukuthi uzihlambulule uzisize wena khona uzokwazi ukuthi uhlenge kulesi sikhathi esizayo, khona uzokwazi ukuthi ube nama bodyguard kulesi sikhathi esizayo, then you will not make it, because there's a lot that is going to happen emhlabeni njengamanje. There's a lot that is manifesting already. Sekutshoda nje ukuthi ithathe indawo isebenze bese kuyacaca ukuthi abantu babuswa imoya kangakanani, ucaca ukuthi amadimoni asengenile emzimbeni yabantu kangakanani these last days and these times esisiphila kuzona njengamanje. Because amadimoni asengenile phela sekushoda ukuthi akhule manje, akhule kufe abantu, uphele nya umoya kaNkulunkulu, uphele nya unembeza kubona, bese la makudimoni ayakhula bese ayazenzela ke emzimbeni yabantu, because ibona sebusa njengamanje. Awucime umphefumulo wakho, awucima ulalise, ulale lapha phansi emzimbeni wakho, noma akususe awuthumbe, asithumbe yesoul kubuse that spirit, bese siyazenzela ke zizenzela umathanda. And wena osalungile uzodlala lelo soka lakho, kanti selibuswe leli demon leli spirit lilibele lilala nawe every day. Likwenza isilima lithi hayi ngizokushada sithanda sami, ngizokushada sithanda sami, likwenza isilima kanti libhizi lilanda izifo la ngaphandle lizoyifaka kuwena, libe likuzalisa ingane 7 wey'ngane awushadiwe, awusebenzi ngisho ukusebenza. So le moya iyazibusela vele already kubantu, isigcwele already, but kumsebenzi wakho wena, ngoba akuwona umsebenzi womfundisi wakho, akuwona umsebenzi womngane wakho, akuwona umsebenzi womzali wakho. I promise you, even nge2 na12 years, ngisho nga2 na17, akuwona umsebenzi womzali wakho ukuthi ahlambulule indlu yakho, ahlambulule izono zakho, because ezakho wena uzaziwe. Umsebenzi wakho ukuthi uzihlambulule, umsebenzi wakho ukuthi uzisize, umsebenzi wakho ukuthi uvume izono zakho, umsebenzi wakho ukuthi ngedolo lakho uziguqele wena, umsebenzi wakho ukuthi ngezindebe zakho udumise uNkulunkulu, umsebenzi wakho ukuthi ngamehlo akho ufunde iBhayibheli, incwadi yakhe engcwele ezosiza wena, ezokhulula wena, ezokhanyisela wena, ezokwenza ube nempumelelo wena, ezokwenza wena uthole umbuso wezulu nokuphila ophakade. Singakhohlwa ke bantu, uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyakuthanda ubungcwele. Ulihle ithemba lo ngokaMzobe. Abantu ngicabanga ukuthi babona ukuthi la enkundleni sokuxhumana ku-YouTube sizakhula nje, savumela umoya kaNkulunkulu ukuthi sisebenzise, ihlakazeke nje indaba, si-understandeni sokuthi kwenzakalala la emhlabeni, sizisizeni, because sonke siyathanda ukubona uJehova, sonke siyathanda ukubusa. So asisizaneni bantu baNkulunkulu, silalelaneni, senzeni intando kaBaba ohlala ekhaya ezulwini, khona sizokwazi ukuthi siphulukiswe, ngoba uJehova uyasithanda, uyasilangazelela, ufuna ukuthi asisize, kodwa uzodinga ukuthi simlalele so that ezokwazi ukuthi asisize. Inkosi nje inibusise, ibe nani, inihlenge, inisindise, inivikele ezintweni zonke. uJehova onomusa nothando anibusise kakhulu. For more videos, it's on TikTok, same videos on Instagram, and same with writings on Facebook. Inkosi nje ibe nani. Ngiyabonga kakhulu lo ulihle ithemba wakaMzobe. Amen.